Lo umpondo, lo unkinte. Mina ngumsakazi okhulumayo. Angihlukile kwikhompyutha. Ngihlala esikhwameni sejazi likampondo. Lapha bobabili-ke ngibafaka odakeni, ngibuye ngibakhiphe kwesinye isikhathi. Yimini impela nje odla ubhedu kuleli filimu. Yize kodwa bangani bami, igama lami lingaveli. Wempondo. Ungincede lo. Ungakhohlwa yonke lento bengifundisa yona. Mawungena emotweni, izandla zombili uzibambe evilini, isondo le. Ibuko lezi ezimbili emotweni zisebenza. Ungalingi wenke umugo omhlophe logcwele emgwaqweni. Okumsemqoka ibhande leli ulibophe ngazo zonke ikhathi mawungena nje ubophe ibhande leli ngaphambi kokuba ukwenzeni nani. Ungashayisi noma awume kancane. Awume kancane. Usungitshela izinto eziningi esikhathi esisodwa. Manje ungithethe ingqondo. Alright, kulungile. Mpondo. Kuzawulungisa. Impela kuyisidingo ngempela esikhulu kabi ukuthi ngithole incwadi zokushayela. Ngoba uyokwenza njani nakufanele ushayele le moto ngelinye ilanga? Ngaphandle kwaloko, wake wezwaphi ukuthi ukhona umseshi ongenawo amaphepha okushayela? Mina ngiyamazi. Ubani? Imlo. Ubani okuyena ozothatha amaphepha okushayela? Uye lo. Oh, imina. Okay, ngilandele. Manje wena uyapha nje? Uzolekelela mina. Ulekelela wena kanjani? Shayela umuntu oyedwa. Kulungile ke hamba Mpondo. Hamba. Hayi kodwa kungcono ngoba angingedwa. Akuzokulekelela mngani nami. Kakade. Hayi, ufuna kube yina. Awume kanti yini manje? Ubani oshayela imoto? Imina noma wena? Imina noma wena. Uthi ngikulekelele mnumzana wami. Hamba mina ngahamba oshayela. Impepha ifuna uwa ngithi. Yena la ushayela imoto le utholana lapha phansi. Yebo mnumzana. Hayi, ngiyathemba kanongena enkathazweni. Yebo mnumzana. Mnumzana, faka imoto yakho la. Uxolo kancane. Ngibambise selesitop. Ngoba? Sendleleni. Asikho endleleni mnumzana, ngithi faka imoto yakho phakathi kule igcobo ezimbili lezi, ngoba? Hayi, igcobo le faka imoto la. Mnumzana wami, uyayibona le moto ukuthi inkulu kunale ndawo. Ayikho imoto enkulu ebheka la. Kuyaziwa kahle lezi ukuthi le moto iyangena la. Uzofuna impepha noma uzofunani? Mawufuna impepha faka imoto yakho la. Utiyakwazi nje lo mnumzana. Mnumzana wami. Ngeke ngene le moto la. Ngoba? Le ndawo incane. Ayincananga neze le ndawo mnumzana. Mawufuna amaphepha okushayela, thatha imoto le uyifake la. Hayi, mnumzana ngideka la bonke abantu abanamaphepha okushayela. Bayifaka imoto zabo la. Kanjani le yakungakwazi ukungena la? Hayi, lapho ngiyakufikisa mnumzana wami. Le ndawo incane, nangoba ilingene
amabhayisikili neyithuthutu hayi enye into. Bawungakwazi ukufaka imoto yakho la phakathi hamba futhi bakufundise esikolweni la kade ufunda khona ukushayela imoto angizwa. Uyafuna amaphepha okushayela noma awafuni? Ngiyawafuna amaphepha okushayela. Asa le moto uyifake la phakathi. Bese bengibona ukuthi awungidandi ngibona ungibuka phansi ubuka phezulu sengiyazi ukuthi ngizothola mfumbuzo. You. Hey wena. Hey man. Hey. Keep on. Katunjani wena? Hey man. Katunjani? Keep on. Khona manje angifaki. Beka la. Soka la wena. Ummeleni endleleni kaMpondo. Ningenza yini le ningenza? Nasibona isikhathi. Nithi nasibona na isikhathi. Angakhathazeki ba. Hey, wonke umntana. Umpondo. Ngisho nawe Mpondo. Ya ngizawusho ukuthi thatha njena wena ithumbu leli ukubamba nje. Basinyana baseza. Ungakhathazeki mntwana ungakhathazeki. Hey! What the hey! Wenzani? Wasalithi bebe. Uyabona ukuthi ungenze. Bengani imbali yakho. Imbali yakho. Izokhula. Wenzani? Khona ukuthi uthela abantu kanjani? Uyabona ukuthi uyakumosa. Hayi! Kuwe lona! Ayona! Yabela! Hamba vala amanzi! Yini manje? Wafakile mafutha. Ungafakile uqonisa babili. Hey, thula wena. Hayi ungaloku ungena. Wena thula. Awuvule lapho. Vula lapho. Ya, Thula. Sokwenze njani? Hambisani nomkhehlekhehle wena. Hayi mana Umkhehlekhehle umkhehlekhehle. Wonke lapho. Yofika nini? Isikhathi sihambile esontweni manje. Bona sunduza yekela yonke lento phuthi ngiyabona ibhedi Yabona lo mkhehlekhehle. lehlile ibhedi. Obani sibhukubuku mina njalo kufuneka kube yimina engenza izinto ezimbi. Kodwa baba uqashise lesikhathi semoto kodwa bheka khona manje sohamba nini? Hawu kodwa isikhathi sihambile manje sihambile isikhathi. Hey wena. Ungakhathazeki indodakazi sizawufika. Khumulile amaplate. Sunduza wena, sunduza. Ya. Ngoba njalo wempondo fukusha wempondo ngene emlilweni zonke izinto ezimbi umpondo. Awukhiphela leli khonde lizophusha nathi. Sunduza lo mkhehlekhehle wakho. Hey wena, tshela umngane wakho la sunduze lo mkhehlekhehle. Ubani ojahile phakathi kweli? Hileli khonde noma yimina. Phuma mpo. Wempondo. Ungathi Mpondo usunduza kakhulu iyathembisa. Wengitsela. Uma ngapho obunye umuntu ezongisiza lapha. Angisaphusha. Ngazi nami ukuthi ngene yini ukuhamba ngekereke. Hayi ungena yini? Hey bamba la. Hey, isikhathi sami. Isikhathi yasibona isikhathi. kasaphusha. Hey. Phenduka. Asiya. Ngazi ukuthi athi ngene ngani ibhadi lami leli ngakho. Nofika nini ke? Esontweni. Kodwa uthi wona sifika esontweni. Uthi ngale ngithathe. Hawu kodwa vele uyangqalisa nokumeli. Washada awunifana vele. Hawu kodwa ningenza kanjani? Wena sikhathi semoto. Ningenza kanjani kodwa? Beka sengibone kanjani? Hawu kodwa. Hawu kodwa hawu. Umthetho wami lo. Kodwa baba. Sikhathi semoto kodwa. Bahlala pha. Mpondo.
wasifaka futhi kwenye ingxaki hawu Mpondo yini kodwa kangaka awuyini ubani obethi le moto ngeke ifike ngesikhathi uba angeke ngize nginikhokhele hamba awunamali bani gebengu bani ngeke nize nginikhokhele bani Kwahla Mpondo. Uyabona kukhona la kuKasizi la sebenzela khona ingathi kuzodansa kufuthi nogwaja hayi Mpondo Mpondo unganingi usifake engxakini sisakashayani nje uqala phansi hayi mngani wami ungangenzi isiphukuphuku bekidlalela nje asabe Hey dad, namhlanje ngizokwenza lezi zinto lezi ngifuna sibe njani ke? Yebo dad, emakhaya sijwayele ukukhuluma lasemakhaya. Hawu, selikhona yebo mntana sekhaya kwakuhle. Ngiyacela ningisize, ningisebenzele kahle. Njengoba besikhulumile ekucingweni. Ngithatha ishele. ya Wenzani ungafika nje ufuna ukumosha uzolungisa indlela Yebo mntana. woza mntana sekhaya Unike uzawuthanda ukuthi ngizenze njani sisi Ngithanda ukuba zibe namakhesi. awubhake awungitsheke bekungabe ngizelane lapha ezimeleni zakho Ngifuna ukuthi ulungisele inwele zami. Zihlale njengoba zinjalo. usho ukuthi zibe mpunga kanje Zibe mpunga kanje ngothanda kabi lo mbala. ungabi nenyoni yaza hlala kanjena hlala phambili lemonje hayi yo Akungitshela. Kodwa uthi awazi kahle lo msebenzi. usho ukuthi Umbethe nejazi nesigqoko. uyabona ungahambi uphoxa abantu uyabona leli jazi ngalinikwa ubaba kababa ubaba elinikwa kababa wakhe walumlo bakhona bawubuza ukuthi singabe uvalelwe na ungakhathazeki ngalabo ungabanani laba abanomoya Mangiphuma nje ngizoba muhle. kabe komile owada ungahlupheki ke banobuso la mabhika zinjani ke sisi Yebo wena bo, yini ngathi nona zama sisalingani bo? hayi itayela phela angifuni le inwele zakho zifane nezabanye abantu yiko ngizenze kanje Khanya sifuni nona zami nezilingani. kanti ngithini angithi angifuna uzawuka abantu nawuphuma labantu baza kubuza ukuthi ubani lo kade adlalela kule khaya Khanya ukubophisa. hayi sofaka abanye abantu wonke ithi ngilungise masinya nje Wahle ushintshile uShofu Mpondo. abo
ungayibuki yes hayi kuyofanele ukuthi ngiyibuke phela ungayibuki uyabona nje manje ushone ekhaya ngesibinini ohamba ubuka bonke abantu endleleni ungawuliki uyibuka usufana nento kaKhisimusi ume ngane lokho kunye ungayibuki kanti usesho ukuthini manje umnumzane ungayibuki hayi bo angeke ngenze endaweni bese ngisayibuka sonke iyibuke hayi ungaphumi Wawa, wetin ding, atibela, wawa, hey, wetin bela, nada costa de yoga. Mina yangu nilikaje sigara. Wewe ngoja ngapa. wewe kweba awukwelete lutshwala akubuye sibone utshwala ngaphandle kwemali nokuthi ngivokana futhi angiyithandi lento yenu ukwenza le ndawo ehhovisi leli Ngelinye ilanga uyawagwinya la mazwana akho. yebo ubani ukhithele yakho Ungikitsela lokhuluma. Yebo, mnumzane Shu. Ngiyakhumbula. Ikhulu lamarandi. Kuyawulunga. Mangithola isikhathi. Ngiyofika. Yebo-ke, uyosela kahle. awusho yini leni ikhuluma ngekhulu lamarandi Uyakhumbula ngikutshela ngumnumzana uShumi oyinkinsela. Wathi kimi ufuna ngikhiphe indodakazi yakhe lenkulu le. usho noma mpumpa Uye lo ngishayela icingo uthi ngiyikhiphe manginesikhathi niyokhipha yona ke uzomnike ikhulu lamarandi. hayi kuhle kodwa mngane ngoba kobe kuwena hayi mina leya nto ngeke yimene mina Wempondo asaba. wakinde Wempondo kuphela phela ngapha woza ngapha. Wena mampumpa lezini. Yeka lapho uya khona. Ubese bani lokho? Ukhuluma nobani kanjani? hayi akumina hambe Usanda bafana ngifuna ukuhlala lapha mina. Suka. Lamabhwana la. uphuza Phuza sibandalo, phuza utshwala mina. Wena uyaphuza? cha Wena? wewe kwepha sinike iphuza sibandayo sabantu abathathu Phuzani then phuza. hayi siyaphuza Manje phuzani manje. Kazi lesiphuzo siyozwakala kanjani esizini sikampondo. Asiyodansa nathi sana. Sukuma siya sana. Dansa impela. Dansa. jate bapupani Dango, jate bapupani Dansa. Abontu Asami, suka njani? jate bapupani Sukuma siya. Asiyodansa sukuma. Wena sukuma siya khona. awakhatha Awuvele into bengiyizwa lami. Zayidla sobabili lamakhu. Awuzwe. Kathele manje. Awushawa umoya.
Phuzani. Imnandi. Yebo imnandi. Nani? Hey wena. Musuka isihlima sakho, phuza. Akuphuzwa kanje. Phuza kahle. Hayi. Vala umlomo wakho. Sengenele yini? Asambe nisodana, shone khona. Hey, nami ngiyakubiza. Ulindile. Ngoba akithi ikhule lakho. Mpondo, ungumfowethu. Nini na nini wena uyofa nami? Kaba mnyama nje la yini? Uhleka. Akithi wena uthanda ukuba impumpude kepha lezibuka. Yes. Ngiyakubona. Ungacabanga ukuthi uhlaka kuphinde kungidlula manje. Yebo. Bamba kuye. Oh Yes. Kuyashaya la phakathi. Khona okwenzakalayo. Kodwa sindawo yokushayana la. Oh, mhlambe mshaya ukuthi mhlamba akasazi singi njengathi. Yasazi Ukuthi bazosithatha nje. it's come to see. Oyisingisi. Ifuna amankomishi. It's come to see. Daddy, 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 die. Daddy, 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 die. Injani? Daddy, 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 die. Daddy, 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 die. Daddy, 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 die. Da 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 da. Die. Daddy, daddy, daddy. Umsebenzi wakho yini? Umsebenzi wami ukubulala abantu abazochitha isikhathi sethu. Yini ndekusayo? Ngihlekile mina. Da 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 da. Injani le? Da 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 da. Da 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 da. Ngibheke la. Ngiyahleka na. Cha. Angihleki mina. Uyazi uma ngicisha lesigaba kuzayenzakalani? Ungayicishe ngifeso. Kwenzeka nini la? Shona khona. Wena. Oh, hamba wena. Oh, ha, sobabili. Nazi kwenzani? Asikwazi ukwenzani? Lutho. Onifunani la? Sizofuna umsebenzi. Angazi le ndoda ivume kanjani ukuthi izohlola la. Ngoba letha awukho umsebenzi owaziyo. Ngizofana nalo. Wemnumzana kwenze kanjani lomuntu wathi kwabhala igazi nje kuyaliwa naphakathi. Inkundla ayingithandile. Utamatisosi. Kodwa ke ngingazi ukuthi yini inkundla imphathile. Ngifisela inhlanhla. Inhlanhla. Hayi le. Amabhongo namatshitshi athandekayo ke abazawulandela manje ke umpondo nonkinsela asazi basiphatheleni ke ihlombe elikhulu nabo ke
Senzani nje? Sizazama ukuqondisa. Lungi. Bororo. Ukizwe. Hayi. Laba bantu abasithandi. Washa hekeke. Wenzani? Hayi. Ucabanga ukuthi angazi uma uqisha lesigazi sakho. Ufuna umbali lo akho engibambe ngiyeke njengalo abamkamini. Ngiyabonga mnumzana. Wami. Yonke le nto madoda yashiwa bamkhulu. Into esiyaziyo enkulu ukuthi ubamkhulu washiya imali. Manje kanjani wena ungangeni la phakathi uyifune le mali? Kaningi sithumezela abantu la beze bezifuna. Kodwa ke labantu babuye bethi hayi lutho phela. Manje lutho ukuthola imali. Cha awuchazeka ncane mnumzana. Bathi bephuma la begijima ayikho into abayaziyo bayibonayo or yini bayibonile noma bathuswe yini nama ngikwazi. Hayi mnumzana siyabonga. Sidinga imisebenzi. Hayi Mpondo. Usho ukuthi unovalo. Bekani ke labantu. Nizomala ke kuze kuhlwe yabona? Bese ke ebusuku Hayi katha uma kancane mnumzana. Mamela. Ebusuku ukukhanya kwenyanga ungena efestedeni la. Kukhombe la kukhona khona imali. Yini singafuni manje simele ebusuku ukuthi ukuthi le mali eyibhoki ukuthi ukuthi inyanga le iphathwa zihibhoki. Hayibo. Njengoba ngisho nje ozani la ngizokho. Why la festede? Ukukhanya kwenyanga ungena la. Ukhombe impela la imali ikhona. Sengiyobona ngani mfowethu? Salanda. Uthi niyazi ukuthi lendlu iyabhoka. Kitse. Umzwile lo omnumzana ukuthi uthini? Uthi abantu abafika la ekhaya baphumela ekhala futhi na sizofunana. Hey Mpondo. Uyazi ukuthi amalanga amathathu singadli kahle. Mina ngiyayifuna le mali. Lo mnumzana uzosikhokela imali enhle. Wena ke nawuza lapha ngalokuvalonyano lakho ndoda angingeni bambelela la. Hayi mina nginovalo. Yeka. Buka ile plana nje Louis. Kwaza singene lapha. Hayi. Ngilinda kuse. Waza bambelela la. Yeba, ngilinda. Angikaze ngizibona iziphukuphuku ezinje. Siyifune le mali siyithole sithathe sihambe alinde ukuba. Hayi uvile la ndoda itheni. Fanele sinyuke khona ifastela la phezulu. Uthi inyanga ikhanyisa khona imali siyayithola khona. Asibana ngenyanga. Khona sidebisa. Uthi ngiyabona nje lo mnyango ozivalayo. Hayibo, musalungena lapho nina.
ukuthi la ndoda ithe iyosikhokhela imali eshisiwe kuzafuneka sihlale la kuze kuvele inyama kaze novuka na kunuka sana mntungwana la khona into solala asambe subheka ngapha mhlawumbe umnikazi walenza lokathi ukuthi uzositshela ukuthi asikhuthuke siphelile izatshena ashonile sike siphelile Sapon. Get that? Ay, le había saber. Son de letusa. Get that? Get that? Bonke abantu abaza kule ndlu bengihlupha ngibenza kanje. Yini ungathi uyaqhaqhaza nje? Awuboni ngathi isikhathi sesafile nje. Ukuhamba sihambile sona kodwa akusho ukuthi uqhaqhazele. Ngithe. Yeah. Anginawo ugwayi la. Ngishoda ngesihlanu. Ungangigcwalisela. Mina umuntu ongabhemi ngubhalisela ngesihlanu. Wena uphethe usheleni nje. Ngiyasifuna lesihlanu sami. Ngiyasifuna. Olongo. Ngindezela kuphi? Hey, mina ngiphephe ephema lo. Ya. Don't touch. Imanga. Akunalo, awuthi ngibheke lapha. Ngathi khona into lapha, yes? Hey, Mpondo, naku sengibhajiwe la. Upapa, uphajiwe. Ngibhajiwe ndoda. Asabe ibanga. Hawu. Amanshaka kakhulu mandoda. Hey, Wathi awuthi ngudonsa. ungidonsa uzophupha, awuzama. Hayi man. Yakela hamba awufuna umuntu lapha ozawunceda. Manje kuzokwenza njani? Bona isikhathi sihambile ngena wena lapha phakathi ngizaloku ngizama ukukhipha. Hayi, angikwazi ukuhamba ngedwa. Singenza njani? Angikwazi ngempela ukungena ngedwa. Zama umuntu onganginceda lapha siqede ngale. Sesiza, isikhathi sesiyashiya. Yini kwenzakani la? Kanti indlebe zakho zidona ubhatata. Bengitheni kuwena? Seshisa Ngizama ukutshontsha imali la. abo, kanti unjani lo muntu? Umshini wena. Ungitshontsha imali noma hithe sifuna ungitshontsha imali. Khipha lo muntu sambe. Hayi kakhulu mfo. Mangani. Awu, Eqinisela njengendoda. ngiyawuqinisela yenza kanje la. Mpondo, Phula, hamba wena Mpondo. Hamba ngizawulandela mina. angikwazi ukuya ngedwa. Uyabhedaka la. Ungawudonsi kakhulu mfowethu. Ukungcono soungampule lo muntu. Ngakubulala nya.
Oh. Hey wena. Shithizo ukipele umuntu. Isikhathi ashiya lapha. Yene, ngizana isikhathi ezambili. Oh, siyabonga ngaye. Sheshisa wena. Ungalimali. Inkundla iyaqala. Bani omele umboshwa na? Hayi, akuthina. Imina engimele umbanjwa. Umbanjwa akanaqala enkundleni. Umbanjwa waliphuza lobisi. Emveni kwensuku zalo sezidlulile. Lase lamgulisa. Yamuzwa ummeli wombangalelwa uthini na? Mina ngizothi akukho lutho olubi ngalolubisi. Lo mnandikazi. Ungaphuza nawe uyizwe. Mina angifanele ukuliphuza ngoba umuntu omkhulu emthethweni. Luphuze wena. Washetwe. Nani. Nani. Usizigwebile wempondo. Nakho-ke ngisho. Thatha khona. Oh, bantu bakithi ngicela uncedo. Hayi baba. Hayi baba. Mfowethu. Hayi. Ungalinga usondele lapha mfowethu. Ungalinga usondele uzokubulala ngempela. Sawubona nkosazana. Awubona nkosazana. Yes. Nganisiza ngani? Singabathengisi. Sithengisa izicathulo. Sinentengo ephansi. Oh, ningangena. Basuka lokho. Kazi yozidala nkomoni. Ningahlala phansi. Siyabonga. Uyazi sesihambe izindle eziyishumi kodwa akuthengwa lutho. Yabona njengamanje njengoba sidla. Ula kuzothengwa khona. Ngizizwa egazini. Zizwe egazini. Sibonene mnumzana. Yisa-ke phela lo muntu. Salon phansi. Ungabe ngiyaphosisa mangibuza baba ukuthi umama lo unkosikazi kababa. Hayi indodakazi yami. Ngiyaxolisa. Akashadile. Awu baba usho kanjani ngoba uyabo Nishadile nina nobabili? Hayi baba. Asizelanga lezo zinto thina. Sithengisa izicathulo kwaphela. Angikhulumi ngezicathulo, ngibuza ukuthi kunina nobabili ubani uzoshada indodakazi yami? Hayi baba, ngibona khona lapha phakathi siphethe izicathulo ezinhle ezingawufanele. Ngithi ubani ozoshada indodakazi yami kini nobabili? Hayi mina ngayikhulumela baba. Angeke nje ngilunge mina. Waba okokuqala baba. Ngiyahona mina nangilele. Okwesibili
inyawo zami zinuka ungathi mbongolo inethwe imvula yasishiswa yilanga. Okwesithathu ayi angibabi ngumpelepele kulaba besifazana. Ya usho ukuthi ke wena ufuna ukushadela ingane yami. Hayi mnumzana wami, hayi mina ekulunge phela ngakhubazeka phela sengisho emzini njengamaXhosa athi azithi tato obawo la iyayibona na weleyo nto. Umina niyafana nje nonke. Ngabanye nje abafana nabo ninecala. Baba nenjwayelo kuye kube khona umfundisi makuzawulungisa into ezifana nalezo mshado. Cha, umfundisi akadingeki, ubaba ngumfundisi. Lalelana bafana. Uma ngolomnyama niyahlela ngomqobo. Zobona iBhayibheli lapha. Geze into ebashe. Ngizomthola semlungile. Shonani khona. Siyabonga, mnumzana. Siyabonga. Nishita tulozele mkhaya. Ninjani kanti nini? Baba, napa yabebaleka. Abe, anibona futhi niyadliwa kulo muzi. Buyela nemva. Hayi baba. Asibone ukuthi khona nalo. Asike phansi lapha sibone. Baba kuhlelo lokho yabona ndodakazi lesu lethu liyasebenza le. Asithengi lutho thina. Bayeza nje baphatha ama-suitcase abo bese bayawashiya lapha bese ntona konke. Mbona? Kuyawufuneka sicabange izwi. Yaza sina lutho luyimali. Uthi benazi ukuthi lo mdlalo wamabholana abawashaya ngenduku ngikwazi ukudlula wonke umuntu lapha emhlabeni. Usukalile futhi siyazindile. Yebo, kuwena kulula. Kodwa kuthina inkinga leyo. Uyazi Mpho, ukube besunolwazi. Uyazi besingenza imali enhle lana. Ngiyayithola yona. Ngosizo lwami kodwa. Yebo. Uzimetheleni ukugcumela kulela tafula olokisele wonke lamabhola ngomsila wakho. Wazinike wena. Hey wena, lento egqunywe ngamaplastiki. Uyisa. Yima kancane mfise. Usho ukuthi mngani wami ngolwazi lakho singaphumelela, kunjalo. Yebo. Yini naziphupho nje. Ayikho into engayazi la emhlabeni mina. Nisho ukuthi ngakwazi lokho namanje. Lamabholana mina ngingawathi kwalokho emgodini. Olokho emgodini ake sibheke. Phela lokho kumina kuthame njengotamatisi. Wengizela. Kusho ukuthi umdlalo amarandi amane. Hey. Wengizela. Uyazi ukuthi singaba zikisela.
Mpo, kungaba njani sike sidlale nathi? Buyisa lapha umngani wami. Kodwa ke uqinisile. Yimi lo, wena asiye khona sibathathe khona. Singenike lesiphuku. Shaya ibhola. Awuzwake? Uthatha khona Pondo. Wadla Pondo. Rimpete ngadawo. Yindoda, awusho ukuthi umpetha. Lala ulala. Otida sigompeta. Ubonile okamabhola. Kusho. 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 Ubonile mkada ngaphandle kokuba hompeta. Size ikinsela manje. Awubheka nabangani bethu. Basendlele idile ligani. Ungakhathazeki mfowethu. Alikho igili lapha. Oh. Lobo utshwala obungaka ngokwaba. Lobo utshwala obekiwe lapha, obiya lapha. Baqondene nompetha njengoba usumpetha njengamanje. Hawu, uyabona ko? Ukhuluma njengendoda. Siyaqhubekela phambili. Ayisho sandle. Kuyinqubo yalapha ekhaya ukuba ongumpetha laphana emdlalweni njengoba kade udlala njena. Uma unqobile kufanele kuba ke uphuze bonke labo biya ukukhombisa injabulo onayo ngoba phela unqobile emdlalweni. Usho ukuthi ngifuna ukungiphuzisa bonke labo bhiya ukuthi ngidakwe ngikhohlwe imali yami. Hayi, lokho ngeke kwenzeke. Uyabeka mngana. Ufuna ukuthi ngidakwe kase ngithatha lento. Kufanele phela ube nakho ngempela ukujabula ukhombe ukuba ke unqobile laphana emdlalweni masiphuzeke. Siyabusa njengamanje siyajabula ke. Ngakho ke uyabona ke mngani wami. Nali ikhulu lama landi lambile. Manje bafuna ukuthi sibe zidaba. Ulungile mngani. Cheers. siphuzeke. Ungasitshela ukuthi uzothi bakunqakile ngani. Ubungangibuzanga ukuthi yini ozoyizuza uma unqobile. Mangakhumula lengubo nje uve ukuthi kuphole njani indoda. Hawu. Uyazi ijazi ngalinikwa bani? Ngalinikwa ubaba kababa wami. Bayaza sikubulela. Ngiyaza sikubulela. Hayi man. Lahla lokho hayi man kupholile la wena uzongcolisa lapha. Lahla lo dodi lo. Kwenzani manje? Manjani ungcoliselana ukuba kuphole kahle kahle. Mina ngizophatha obhiya. Hayi yeke lo bhiya. Hayi. Yimi ngizakunika ukuthi uphathane yeke. Pho uzodoboba. Hey.
Habo. Hey, habo la. Katuko, wenzani? Walaisha kumina kuphela. Wena uzophatha. Sona khona ndoda, sona khona. Hawu. Alla, hamba, sona khona. Wena uzophatha ukulu. Mina ngiphatha lokho kusemqoba. Wavelelwa Mpondo. Uthi wenzani? Wephipe. Yeah. Le ndawo ingathi yashelela futhi angiboni. Hayi ngizokubonisa hamba nje ungakhathazeki. Oh. Kanjani? Lakuhlaba ngapha uye le, nanguhlaba ngapha uye le. Oh. Ya, yesha. Hambela. Uyabona ke le? Ingozi kakhulu ke. Akunangozi lutho. Yehla nje hamba ngikubona. Yehla. Upiya bamba ho. Wathi hawu uyabona ke ukuthi ummoshile manje. Bahambile. Akukho into esingayenza. Asambe sithatha izinto zethu zokudoba. Siqala ukudoba. Khohlwa ngalezi zinto cabanga ngalo bhiya ulahlele la emanzini. Senzeni? Wempondo. Ngena lapha emanzini ufune lo bhiya uzawuthola. Usho mina? Yini wena ungayi? Njalo nje yimina ofuna ngenza izinto ingekho. Hayi. Uyabanda la. Khohlwa ngalokubanda, khumula le jazi. Ubungu. Yeke ijazi lami. Kati kunini wena ngutshela ukuthi leli bhanje ngilithanda kabi. Ngalinika ubaba, kababa. Ngiyakubona likhonze kabi leli jazi. Ngiyakubona konke lokho. Cabanga ngalo bhiya ukubandako lapha naso wehla njena lapha. Mpondo. Ngena Mpondo. Ekulungile. Ngena. Ngiyawuthanda la muntu. Bazakayi ukuthi umuntu ehlale lonke la eqolozele lezinduku ethi uzobamba ofishi to umuntu kumfakele isithukutezi Wempondo. Awuqalele sidididi sakho. Sikulela umculo omnandi. Ewe. Akona umsakazo ojwayelekile mina. Yini wasufuna ukujwayela kabi nje? Angengwenze lokho mina. Dala ngisho ukuthi kunempembe lo. Phela. Nawe unempembe. Hey, ngifuna la plaza la. Kahle ngiyami. Hayi, imzuzwana nje. Emingaka? Embili noma mithathu. Ngena. Oh. Bheka la madoda. Nasi TV. Oh, keep it up, my boy. Papa. Baba, Yini kwenze njani? nangibantu baphone TV. Baphuma TV yethu. Yini? Nosaphi lo TV wakho? Hayi mnomzana. Kuthe usulande sowukhanda lemsebenzini. Ene kuyakunthatha isikhathi esingakanani lokho kulungisa? Hayi, ngeke kusithathe ilanga njengoba ngengazi ukuthi
sisebenza kwa ngena uphume. Oh lalelani la njengoba ngike nganitshela ngathi kunomdlalo lapha webhola engifuna ungangikhethi thathani lo msakazo nubuyisele endlini nukhande njengamanje Hallo waze wayifaka ekathazweni Bekani lapha iTV yami Bese yas. Nomzana kuyafana noma singayishiya lapha le angeke nubone lo mdlalo webhola iphukile le TV Babakhe lokho usho ukuthi ngeke usubone lo mdlalo cha angeke kwenzeke lo Usho ukuthi baba thina sisebenza kwasibambito ubathena nje asithathe lama TV siwabuyisele emuva boya wakhanda yey nina uma ngingawuboni lo mdlalo angeke niphume la niyawuphuma nifike uqinisile babakhe sizamikele ukuphuma la uthola ya qinisekile ayikho enye indlela baba ho baba wesicela ukulanda amathuluzi lapha sizokwazi ukukhanda lapha emotweni nje cha lindani lapha me ubheka ukuthi usinika into engakana Ibekhaya manje. Ya, sa. Babu obaba. Hamsaphathe kangakahle lapha. Bengicela ukushaya abafana. Nami kufana nakuye nomzana. Cha ngizovumela oyedwa wena. Ayo cha. Ngiyabonga babu baba. Ungahlala lapha bantu, ubeda khona manje. Babu babakhe. Isilungile. Pho yini lesi sitimela singanyakazi na? Uyabona. Hayi mnumzana ungakhathazeki. Lesitimela yizo lesi siletha abadlali. Ngomzuzwana nje bazabe behla. Yes, esingahamba babakhe. Ngoba sesibhekile usale kahle. Sokubona noma ukubona. Kwenze njani? Ngabe lizinye imizimba yenu? Habe. Lesithombe ngangisibona. Imhlola yami. Wena ngoze kuthole. Wena ngoze kuthole. Sengizwile ukuthi nabasesha abaphambili madoda. Kunjalo. Kunjalo mnumzana. Kunjalo mnumzana wami. Kuhle. Yes, mame. Ake sibuyele odabeni esihlangane ngalo mnumzana. La ekhaya kunesela eleba izimpahla zabesifazane. Kusobala ke ukuthi leli sela lingabe liwumuntu wesifazane. Nina nithi uqinisile mnumzana. Uqinisile mnumzana. Manje sifuna liboshwe lese. Nithini? Kunjalo mnumzana. Kunjalo mnumzana wakho. Kodwa ke akufanele neze sithikameze abazothenga la ekhaya. Kunjalo mnumzana. Mnumzana ungakhathazeki mnumzana. Umsebenzi sizawenza mina nomngane wami lapho Mkondo. Cha kulungile ke madoda. Shona nikhona.
ngaphandle kokunye ke bengizawucela mnomzana ukuthi base siqedile ngomsebenzi wethu usize umngani wami njengejazi elisha mnomzana. Uthini ukufuna ijazi uyahambela ijazi madoda ngibona kufanele siqale ngomsebenzi ijazi lize ngomuva shonani khona madoda wakanga wena njalo umtshela ngejazi nami wena leni Look at the mina ngizawusebenza ngapha yonke le ndawo wena ushone ngapha usebenze ngayo buke sobonana ke ifanele umpondo ngempela Ganam kulezi zinsuku yasekunonofdoli ababukeka abaphile nse obheke nezinwele ezomuntu abe nesikhomba esomuntu uma kodwa bebengenza abaphile nje babukeke hayi babukeke bentekenteke nje obheke lo unomkhaba asambe mngani wami asambe sike lento usebenze njani ngilibonile ifela ho bondo uyabona manje sesisebenza impela manje Sinsusha sangempela uzashona khona ukhona la akakho la nalapha ka usho ukuthi ula awuthi mlande inecebo Ay, uyazi ukuthi alwazi abanejazi isikhathi ngihamba Hey, how? Wesilisa noma wesifazane? hayi phakathi komibili ikhona Umuntu wesifazane unjani? Anentshebe. hayi bangibulala ukhona mnumzane uyasebenza la phakathi Hawu. Kanti kunjena ekhaya. Hawu ngiyabonga mseshi hawu niyawazi umsebenzi woza naphi woza naphi Mpondo Mpondo usula umuntu wesifazana yayiwa uthi ikhosikazi le ngoba indoda ayibona nangehlozo yayiwa Valela amafasitela ngoba nathi ngathi akusibisi kakhulu futhi gila ungakhuluduka kancane ngiyasipotoza ngathi
akasemuhle lo mfowethu awubheke imbali nithengephi le mbali lezi Kanisho konje ngabe nisisaphi ungakhathazeki uzibonela phambili lo msakazo wenu udlala umculo omhlophe awuthi ngimkhombiso wami shikikandisa kwekikeki okufuna ngiqhawe kambe bafowethu sahamba nje indawo ukuthi singazani ubani lo noba wena uba lo uba mina ngumpondo batshele lapha mina ngumkinsela nina ke kambe umfowethu sahamba nje kodwa ngoba mina bengicabanga ukuthi ngoba phela bengisasho ukuthi vala umlomo wakho siyezwana Mpondo asitholani kahle nalo nkabi lapha bafowethu sesifikile Fumane Uyimpondo yaze yayinhlele ndawo kusho ukuthi sizopicnica lapha kwesikile kuphi kuphi awubheke sebesika namazembe okutanda inkulu zokosinyama wena kupala kahle kahle sikhuphelani ingathi niyazi nje ukuthi uma sisepicnicini uma siqeda ukudla wonke udodi siwugqiba la sengiyabona ufuna ukuthi amathambo awesilisa engahlangani nawesifazane ingathi uyazi ke wena kufanele ubungasho ngayo waze wangizwisa ubuhlungu wena bo kanti futhi nyandisa abangani bami amathuna abo uyayibona le mbhuti ukuthi ilingana nathi lo wakho ulingana nawe lo wami ulingana nawe nami ngasora lento niyazi ukuthi yini nina nobabili unzima yani solo ngathi nazi kakhulu ngayo yingakho-ke nje ethi njengabaseshi nifanele ukugubha lemigodi emibili yinihlonyele lapha kahle kodwa sesikhulile thina noma ungasihlonyela lapha kade asenokhulu kuya ndawo hayi ngoba bengithi unzima lo uhlakaniphile yini engatshela ukuthi ufuna abantu abasebasha khona bezokwazi ukukhula phela amaphoyisa la imani nithule nithi du ninganyakazi wanyakaza nje inkawu Mpondo sawuthatha yona le kodwa sayishiya emthethweni ayikho enye into ndo phakamisani izandla phezulu hayi asilaqala Mpondo buka buka umngani wethu wasikhipha ebhodweni awu usebenzile asahambe